ulimele mfowethu inxeba lakho lingasapholi libhibha kwenzakalani singapholi isilonda ubokwazi ukuthi one udokotela into azokuchecka kuyona uzokuchecka ukuthi ayikho ni motive behind that asikho ni sifo esicashile esenza ukuthi lesilonda sakho singapholi ngoba ngenzeka sometimes asipholi nje abantu bashayile mfethu ukugilwa mfethu sisazogilwa futhi aqali ngathi ukugilwa agcini futhi kusazoqhubeka mfethu sigilwe mfethu yabona lona hlezi ngisho mfethu leyo nto mfethu ugiliwe usazogilwa aqali ngawugilwa bagiliwa abanye phambi kwakho basazogilwa abanye phambi kwakho nathi sagilwa futhi sisazogilwa nawo futhi basazophinda futhi ukuthi ugiliwe usazophindwa nje kwazi nje lokho mfethu usazophindwa ugilwe futhi yabo so into ongeke uzuyibalekele mfethu leyo nto mfethu so mfethu kungenzeka uthola ukuthi siyagilwa siyashawa siyalinyazwa kanti bethi motive bethu ukuthi singapholi isi behind that mfethu kunezinto ezicashile udokotela uyachecka mfethu athi ake ngibheke ukuthi asikho nisifo esicashile lo muntu nesama bacteria esenza ukuthi lo muntu angapholi lo muntu isilonda sakhe singapholi one akucheck waboshukela akucheck zonke izinto ngoba ngenzeka athi engenzeka kuba upholi nje kanti sekunoshukela abantu banoshukela wabo mfethu kunezinto zabo mfethu abantu abangazazi siyashawa singapholi kanti imbangela ukungapholi mfethu yilento ekithi ephila kithi ecashile singayazi mfethu baningi abantu bahamba mfethu bagiliwe bagilwa kanti iproblem yabo mfethu kunezinto abahamba nazo abangazazi mfethu ephila kubona ezenza ukuthi bangapholi mfethu bangapholi yayibona lo bacula ingoma eyodwa yongadluli mfethu yongadluli mfethu yilento engisho ukuthi uma inkinga yakho mfethu ulimele kwaphela 5 years ungapholi inkinga isekuwe mfethu une problem nje mfethu unenkinga ingakuwena you need ukuthi ubheke ukuthi yini lengake ecashile empilweni yami engenza ngingapholi ngiyazi sengishayiwe ngiyazi ukuthi umuntu ungilimazile and akasekho eduze kwami kodwa ngipholi hayi bheka inkinga mfethu kune motive behind kodwa